ngoba igubhu isetshenziswa abantu abaningi khona osisi laba abathengisayo imizimba Okay. bayisebenzisa igubhu Okay. kunabantu abanama tavern bayisebenzisa kunabantu bakho mhlawumbe abawu50 ekufanele bahlale bekhona Friday kufanele bahlale bekhona Saturday ekufanele bahlale bekhona Sunday labo bantu even wathola 10 noma u20 ugijima eKasibiya tavern ayodlala yo 20 wakhe kuye ufostwa ezinye zezinto esuke sikhandile kuwe siyahlangana nabo ebusuku kodwa Ngihlangana nobani nabo abefundisi ebusuku. yes Okay. sinendlela zokuthi sihlangana ngoba basuke sebeshiswa ilamazwi abakhulume bephethe ama microphone so manje thina mabefika kuthina bafika ebusuku and bafaka ama mask bafaka igqoko ngoba akafuni ukuthi nangengozi kube khona umuntu ozombona iphandla lezi nazi kulesi sigubhu bone zabo zihamba la phezulu baneyinhlanga nabo bagcabile ngaphakathi uhlala befaka amashirt namasuti angeke uzubona ukuthi labantu abanikele namuhla kuzavuka inkonzo engaka ngifuna abanikele labantu mighty praise the Lord mayikhipha izwi kushwabana inwele kuwena mzalwane ukhiphe le mali why Siyabingelela eNingizimu Afrika sesifikile sesigalekile futhi kulolu hlelo olusha bakithi sibuya naye ke umelaphi wendabuko siyakwamukela ubukhona bakho buyasithokozisa kodwa igama lakhe ke uDr Malinga. Dr Malinga sawubona mfowethu. yaphinde yanqwamana baba Sotobe Ayikhenye indlela mfowethu. siyabingelela ababukele ekhaya beHope Revolution TV Yeah. kwithemba podcast Yeah. so uDokotela uMalinga lo sephinde wabuya namuhla sifikile futhi endlini zomsakazo ukuthi sizokwazi ukuthi siloku siniqwashisa futhi siphinde sinike ithemba njoba negama la ekhaya kusho ukuthi ithemba TV Hope Revolution so sinikeza ithemba ukuthi njalo nihlale nikwazi ukuthola ukuthi yini ebalekile kunina nokuthi neobani futhi nibhekephi nangempilo nifuna kwenzekeni. Yeah. Mhlambe ukubheka into ethi namhlanje sizothinta into esingakazi angazi nje even nanomelaphi wendabuko ngekhulume naye indaba esizokhuluma ngayo namhlanje kodwa ukubheka from previous episodes ngifuna ukuthola ukuthi bakhona yini abantu oke wahlangana nabo bababaza amandla wombukiso iHope Revolution TV. Baba Sotoba ngeke ngize ngidle amandla eTV esikuyo. Baningi kakhulu abantu abafikile lapha ekhaya kaGxobo Saudi lapha isigodlweni sethu kuthiwa kwaGxobo Saudi. Yeah. Bafikile kakhulu abantu sho ukuthi bathokozela ukuthi siyavela nokuthi sibanikeza ulwazi sibakhiphele nezinto eziningi abasuke befisa ukuthi basizakale kuzona abanye kade befika beneyinkinga emakhaya bexakwa yilwane abanye kunjani bengasebenzi bafuleleka izangoma ebeyifika nazo uthothi ezinye zathwasa kodwa azisebenzi kodwa bekufika kube nezisombululo mayifike lapha ekhaya nje kuningi abakujabulelayo kakhulu ukuba khona kwethu nje ngisho ukuthi kuyisombululo empilweni zabanye abantu noma ke singeke siye enxanye njengamanzi abanye babuye baphume ngapha esayidini kodwa nje ngicabanga ukuthi iningi liyakuthokozela ukuthi siphinda sivele nokuthi bakujabulele kakhulu ukuthi ngiphinde ngakwazi ukuthi ngishiye inombolo ukuthi bakwazi ukuthi bangifonele bathole ukuthi umkhulu ngakuphi ngoba ngumuntu ongenasingi kwesikhathi ngapha eKZN ngesikhathi ngisegoli ngumuntu ophumayo futhi ama province ngokuhlukana kwawo kodwa regarding ukuthi ngibiziwe ngoba ngiyokwenzani but angivele ngisuke uthola ukuthi wena uyagula use Cape Town angivele ngisuke ngiye kuwe without ukuthi uqale kumina kusuke kunendlela ekufanele sihambe ngayo nemigudu but ngicabanga ukuthi nje iningi liyajabula ngoba bayasuka from different places baze bafike la ngikhona noma bengise Johannesburg noma bengise KZN
Yebo. So mnumzane ngoba ngithi namhlanje sizothinta itopic uthe ukwehluka kakhulu angikaze ngiyithinte futhi ngathi ngiyithinta okugcina yabo. Yebo. Abantu babuza ukuthi sotobe uhlezi unabelaphi bendabuko. We don't understand why ningasichazeli ngegubhu ezi right nezingekho right, because umbukiso omkhulu iHope Revolution TV unabantu abaskenyiwe kakhulu babanikeza igubhu ezingombombay abanawo ama solution. But today I would like to ask kulento le ukuthi kahle mfowethu yini isigubhu? Sikhuluma ngento ejule kakhulu namhlanje engicabanga ukuthi iningi lakhona alisenalo ithemba lezinyanga noma nabalaphi bendabuko. Ngoba kule insuku esibuya kuzo kuye kwaduma kakhulu lento uthi thatha lento ayinabungozi kuningi okukhulunyiwe baningi abantu abaphumile baphuma inqine emakubo bathi cha thina siyabona ukuthi impilo ayihambi ngalendlela ebesifisa ukuthi ihambe ngayo manje siyaphuma njengabantu esifuna ukuthi siyothola usizo. So uthola ukuthi la afika khona kufike kungahambi ngalendlela le namuhla sizokhuluma ngaso isigubhu. Ngithi angisibeke la mhlawumbe ababukeli bazobona ekhaya ukuthi masikhuluma ngesigubhu sikhuluma ngani. Isigubhu kusuke kuyilento le. Bese iba nemithi phakathi. So kuyahluka nje ukubona sinesiphandla lesigubhu okusho ukuthi lesiphandla imbuzi le esuke yahlatshwa. Hayi ukuthi isiphandla nje but mangaqala ngibike kumbe ngichaze ngesigubhu. Isigubhu is something njengoba bethi lento abasuke besho. It's something esuke izokubooster kulokho osuke ukwenza. Ngiyazi ukuthi baningi abantu asebegaxele abanye bathathe igubhu benganayo information ngoba thina abalapha abanye asibi honest. Yes kubantu bethu ukuthi hayi mawuthatha lesigubhu sizosebenza kuwe maybe for 3 months, after 3 months maybe siya expire kumele ubuyele naso kimi phinde ngilungise. Kuningi nje okwenzakile noma ngeke ngize ngichaze konke ngakunye. But if ungachaza nje isigubhu ukuthi yini isigubhu kusuke kuyilento esuke ifakwe imithi phakathi yafakwa amathambo ezilwane ngokuhlukana kwakhona bese iyavuswa lento. Ukuthi manje ayivuke siconnect nawe ukuthi ikwazi ukuthi yazi ukuthi mina ngubani wakabani umsebenzi wami yini. So la isigujini ngoba ubeke lesigubhu lesi ayikho into ekhona eyisilwane phakathi la kunezilwane baba angisho ukuthi isilwane yilwane. Noma ngeke ngichaze okuningi ngaso ngoba abanye abalaphi esigana nabo bake bangibona la kule TV bathi endoda manikhuluma phela anizama ukuhlela ukuthi kungadalula imfihlo ejulile ngokusebenza kwegubhu. Bebesho nje ukuthi in case kufika leso sikhathi sokuthi sikhulume. But isigubhu kusuke kukhona leso silwane esizohamba phambili. Singakwazi ukuhlanganisa amathambo nje izilwane esizazi ukuthi ziyagijima izilwane ezinye kanjalo nemithi bese siyifaka la phakathi. Bese siyasithatha ke lesi sigubhu siyosibhila. Singasithatha siyosibhila endleleni la khamba khona abantu abaningi. Singasithatha siyosibhila la kulele khona abantu abangasaphila emhlabeni noma ngathi semathuneni. Singasithatha siyosifaka kudepend ukuthi lesi sigubhu esuke sisikhanda kusuke kweyisana ngoba omunye uyafika athi ufuna isigubhu mhlawumbe une tavern ku tavern yakhe akugcwali. Omunye athi mhlawumbe unesitolo ekudayisa ukudla abantu abizi mhlawumbe omunye athi unesonto isonto lakhe aligcwali. Kuyadependa ukuthi umthetho wakhona lesigubhu suke sifuna ukuthi kwenziwe. So uma ngabe uthi kunezilwane into yokuthi into ongayibona physically noma into esebenza spiritual.
Sotobe njengoba ngingachaza ngithi ezinye zezinto kuya ngokuthi wena ufuna kwenzakaleni, but isigubhu lesi it's something esebenza automatically, but izilwane ezisuke ifakwe la phakathi angeke uzibone wena, uzobona imisebenzi yazo. Okay. Unless ke wena sewuhambile wathi uyofuna izilwane straight ezizoba khona bakuyenze umuntu othi unemfuyo yezimbuzi mhlawumbe uneinkomo mhlawumbe akafuni ukuyilusela yena, mhlawumbe usezofuna izilwane ke lezi zizokwazi ukuthi zilusele inkomo kumbe zilusele izimbuzi. Kanjalo ezinye izilwane ke ziyakwazi ukuthi zilale nale inkomo ukuze zizande. Angifuni ukujula kakhulu lapho, just ukuthi bengidlula nje ukuthi ezinye zezilwane ziyabonakala physically but zibonwa yilowo muntu okusuke kuumnikazi wazo, ngoba naye kunezinto azenzile emzimbeni ukuthi akwazi ukubona. But isigubhu siyinto enhle kwesinye isikhathi kube yinto embi kwabanye abantu. Alright. So kuyahluka ukuthi wena lento yakho oyithathile lapho uyithathe khona iyasebenza yini, kumbe yini umsebenzi wayo, kumbe kunama terms and conditions kwesinye isikhathi. Mhlambe ke ukubheka umuntu ekhaya uthi Hope Revolution TV silekelele because i-trend ethi thatha le ndana bungozi igaxelise abantu abaningi, abantu bahamba bayothatha izinto namhlanje ziyabahlupha. Isigubhu sona itself umulethi solution kuleyo nto kusuke kuyisigubhu esikanjani? Mhlawumbe singabekisa nje babusotobe ukuthi let's say wena une business. Angibekise ngoba igubhu isetshenziswa abantu abaningi, khona osisi laba abathengisayo imizimba bayisebenzisa igubhu. Kunabantu abanama tavern bayisebenzisa, kunabafundisi bayisebenzisa, especially kodwa isikhathi esiningi abafundisi kulokhu ngeke ngidalule konke, but just bona ukuthi it's a pity ukuthi mabethola imic bakhuluma kabi ngathi thina abalaphi. Yes, but ke siyahlangana nabo ebusuku, kodwa ngihlangana nobani nabo abefundisi ebusuku. Yes, sinendlela zokuthi sihlangana ngoba basuke sebeshiswa ilamazwi abakhulume bephethe ama microphone. So manje thina mabefika kuthina bafika ebusuku and bafaka ama mask, bafaka igqoko ngoba akafuni ukuthi nangengozi kube khona umuntu ozombona. Iphandla lezi nazi kulesi sigubhu bona ezabo zihamba la phezulu, baneyinhlanga nabo bagcabile ngaphakathi, hlala befaka ama-shirt namasuit, angeke uzubona. But angeke ngidalule ukuthi kanjani, but okunye kwako maybe ngingakuthi fahla ukuthi siqwashise umuntu omnyama, but isigubhu it's something that boosts something onayo wena. Awukwazi ukuthi ungathi uzoba nesigubhu endlini bese kuvuka ekseni kunemali. So khona izinto ezikhuluma ngama sacrifice, kube khona izinto ezi straight. So mawufika lapha ekhaya kwaMalinga angeke uyithole into mhlawumbe ehambiselana nesigubhu ezodala ukuthi kube ne sacrifice, kumbe usabathola abantwana ngendaba yesigubhu, ngoba if singachaza indaba yesigubhu ijulile baba kakhulu. Ngoba kunabantu namhlanje abathatha igubhu bengazi, bengachazelwanga kahle ukuthi lapha kufike kwenzakaleni. Uthola ukuthi omunye abantwana vela akasabatholi, uyamitha 3 months bese sisu siyaphuma siyodliwa ile siyasigubhu. Uthola ukuthi omunye ujola namantombazana amancane, ufanele alale namavagina. Lesi sigubhu sidlala ligazi kulabantwana, sidlala amandla, umntwana sala anganalutho, angana future. So kuningi esingakuchaza ngesigubhu kahle kahle. So ngibona ngathi angiphendulekanga ukuthi isigubhu siyayisolva yini inkinga yesigubhu esesidala inkinga empilweni yomuntu? Umbuzo wakho baba uthi isigubhu siyayisolva yini inkinga esidalwa? Let's say umbukelo Hope Revolution TV njengoba. Yebo baba. Uthi unenkinga.
wathatha isigubhu yebo. so wena ukumnikeza esinye isigubhu ukuthi esolve inkinga akabhekane nayo kuyasebenza kanjalo. No baba, kunabantu la masikhuluma ababukele le TV abanezigubhu endlini. Okay. Izigubhu zabo ezingasebenzi. Yes. Indaba yesigubhu iqala kuphi babusotobe? Kunabantu esingeke simsebenzele isigubhu. Okay. Lesi esisuke sinezinto eziqondile. Okay. Bese kuba khona umuntu onokusetshenzelwa isigubhu esisuke sinezinto ezikufostayo impilo yakho. Kunabantu uthola ukuthi uadoptiwe lo muntu. Njobe adoptiwe akamazi uma wakhe akamazi babu wakhe. Yeah. Nala adoptwe khona ikwesinye isibongo. So lo muntu ibackground yakhe noma ifoundation yakhe ayikho sibeke kanjalo ngoba phela wonke umuntu oyiAfrican ine background ukuthi yena umkhulu wakhe kwakubani ugogo wakhe kwakubani so hence wena uthathiwe adopter shoot awuna ifoundation. Okay. So lezi zinto ezikanje ezifana nezigubhu if uhambe usithatha kumuntu sisebenza ngawe. Inkinga eqala kubantu ukuthi agcine ethatha isigubhu singasebenzi. Umuntu usuka kubo evalekelwe iyona yonke into engasebenzi engenanhlanhla angakazi acoshe ngisho R2 phansi. Bese afike kumali ngathi imali ngicela ungenzele isigubhu sokuthi ngibe rich. Yeah. Bese uyafika ke kumina engizoba neqiniso kuwena ngikutshela ukuthi yabona wena inhlanhla la kuwayikho sidalo. Fanele siqale sivule kuwe before uzufikela esigubhini. So okuyinto eqilaze abantu abaningi banezigubhu emakamereni abo banezigubhu ke emakhishini. Izigubhu azange zasebenza nangelilodwa ilanga bamcharge 100,000 bamcharge 150,000. So makuvela mina kanje ku podcast athi nangi nalo savela nalento. Umuntu osuke ezokunikeza isigubhu esizosebenza angeke akutshela ukuthi letha 150,000 manje. Uzokutshela ukuthi mhlambe letha 75,000. Yeah. Uhambe uyasebenza lesigubhu sakho siyasebenza. Asisebenze sona sibuyise imali. Le ozoyikhokha kimi angithi wona mina ngiyasigaranta ukuthi sizosebenza. Asisebenze phela bese sibuyisa imali bese uyangikhokhela. Uqala lapho inkinga ukubona ukuthi cha la ikhona inkinga ngoba kuthiwa manje ngilethe u5 million. Noma ngilethe u6 million. Yeah. Cash ayikho imali esikweleti esala kumina njengenyanga. Okusho ukuthi ngenzela ukuthi sihlangene sahlukana. Whether siyasebenza lesigubhu kwakho noma sisebenzi sekuyinkinga yakho leyo but mina imali ngiyitholile. So which means into esilimaze abantu abaningi abasakholelwa ukuthi ikhona into ekuthiwa isigubhu isigubhu sisebenza makunjani makuthini kwangathangana. Nenkinga ulwazi. Abangakuniki lona mawufika ngoba mawufika uzofuna isigubhu noma uzofunani kumele ngikuhlole mina ngikucheck ukuthi izosebenza nona lento kuwe. If angeke isebenze yini ezoyivimba ukuthi ingasebenzi. So bese silungise lo nkinga before uzothatha isigubhu bese kuyadependa ukuthi lesi sigubhu sifunayo wena sinjani ngoba khona umuntu ofikayo athi yena akasasifuna isigubhu esokudlala. Ufuna isigubhu ekuzothi zithi isuka nje ebekhanda imali engaka. So lapho ke mina nami ngihamba ulwazi lami ngilunqamule bese ngikuyise kwabanye because into efuna siyisebenzise thina njengenyanga iqinisa ukuthi mina ulwazi lami lihamba lifika la. Nase ufuna lokho okungaka ekuzoba khona abantu abafayo fanele uhambe uye lapha ngizokuhambisa mina. Ufike mase kunabantu ngoba khona igubhu ezisebenza ukuthi unyaka nonyaka khona umuntu ofanele afa ekhaya but mostly zifuna umuntu okuyena omthandayo enhlizweni yakho kakhulu. So uthola ukuthi le mali uyayithola uyayidla but awukhuluphali ngoba awujabule inhliziyo yakho ihlala ibalisa each and every day wena uyakhala ngoba kunomuntu wakho oshonile. So nami ngeke ngichaze istory sami ngokunye nami ngeke ngakuzama ukuthi ngiyokwenza kwasho ukuthi ke idlozi lami nalo liyala. So kunezinto ekufanele si understand ukuthi if uthatha isigubhu wena imimoya esuka kuwena ivumelana nakuphi. Ayisesithola incazelo noma sesingehla ke mfethu. Ungasihlisa isigubhu sakho ndo. Ngifuna ukuthola ke mfethu ukuthi uma ngabe
umuntu weHope Revolution TV ubhekile ekhaya. Yebo ba. Uxa kuyisigubhu mfethu esingamlalisa ebusuku. Isigubhu esithathwe uyena kodwa akalala ebusuku. Siyamhlukumeza, sithatha kwayona lento ekade enayo before elanda isigubhu. What's a solution? Isolution masingaqala nje siqale kuze kufike lapho. Angithi isigubhu lethe uyafika kimi if ngizokunikeza isigubhu esizokusebenzela. Yeah. Isigubhu akuyona into iyamanje yanamhlanje ukuthi uzosuka wena eCape Town uze kumina uthi uzolanda isigubhu. Ngithatha isigubhu manje ngikunikeza. Ngithatha naso isigubhu uyosebenzisa. Isigubhu is a process. Once usuka kimi abantu abake bafika bezothatha lokho abesuke bekuthathile mhlawumbe abasuke befika ekhaya bayayazi iprocess yakho ukuthi ihamba kanjani. Isigubhu mina ngiyasihlanganisa ngisenze ngendlela yami bese ngihambe ngiyosibhila la ngisibhila khona according to ukuthi wena ufuna ukusenzana. Okay. Kungenzeka ukuthi ufuna isigubhu esizobethela sikugadele isitolo sakho ukuthi kungabi khona abantu abagqekezayo. Kungenzeka ufuna isigubhu esizogada ikhaya lakho. Kuningi indlela igubhu kahle kahle if ungakuchazela zihlukene ngeindlela eziningi. Okay. Ukhona umuntu ozofika athi yena ufuna isigubhu umuntu wesilisa uJordan noSugar Mama. Labo Sugar Mama yiba bamnikeza imali ukuthi akhona ukusurvive empilweni. So sihlukene ke ngendlela esiphila ngayo. Omunye athi mina ngumuntu wesimama ngiphila ngamadoda. Yiwa ngiphi imali ukuthi ngikwazi ukondla ekhaya kumbe ngikhulisa abantwana. Yabona lapho ukuthi sekuyahlukana. Yeah. Phinda afike omunye athi mina ngine tavern. Tavern yami ayigcwali. Omunye athi mina nginesonto. Isonto lami la isonto khona kunabantu abawu20. Abakhula abantu instead ukuthi bakhule bayehla. Siyakwazi thina ukubathatha labo bantu abawu20. Makuphuma inkonzo wena iziba uyishanela uyikhiphe ngomnyango uzishanela uzibuyisele emsamo. Uthathe lezo zibi siyakukhandela thina sikufakele isigubhini lezo zibi ukuthi labantu abawu20 abehli instead ukuthi behle bayanyuka. Kube nabantu abawu20 abahlala besesontweni lakho abangalofi. Abangayenzi mistake bayanikela futhi labantu. Abangayenzi mistake yokuthi ba participate ezintweni zonke zenkonzo as well as a tavern. Kunabantu bakho mhlawumbe abawu50 ekufanele bahlale bekhona Friday, kufanele bahlale bekhona Saturday, ekufanele bahlale bekhona Sunday. Labo bantu even wathola 10 noma u20 ugijima ekasibiya tavern ayodlala yo 20 wakhe kuye. Ufostwa ezinye zezinto esisuke sikhandile kuwe. So ngizama ukubeka ukuthi if unesigubhu something must happen kuwe. Yeah. Ukuthi leyo tavern yakho or leyo nto kufanele iprogress. But kuba nabantu abahlale bekhona. Abahlale bekhona cause la igubhu ayifani baba. Khona esisuke sihleli lapho kuleyo ndawo yakho kuleyo tavern kumbe lapho owenza khona ngoba banokufika abanithola ukuthi uyi owner yendawo la kuthengiswa khona imizimba. Manje sesifuna ukuthi manje labantu abathenga imizimba bande. Bazothenga la. Yes, it's a topic of another day. Yes, yeah. Yes, bashiya abafazi endlini beza la bazothenga. Fanele lo muntu lo wesilisa nakangena kulela kuloya mnyango lo. Afika athenga noma ngawuthenga ubhiya uphuza kodwa angahambi engazange ukuthi enze lento esisuke sifuna. So angifuni ukudalula okuningi. Yeah. Yes. Ngoba sibukwe izwe lonke and kuningi okwenzakala but I'm trying ukuthi ngifake indlela zonke ukuthi isigubhu can do anything ngona sokuyifisa. It depend ukuthi wena ufuna kwenzakaleni. Ngoba yes ikhona igubhu eyisebenza ukuthi usihlabe izinkukhu sidle kayi1. Esinye lesi nje sihlatshelwe imbuzi but siqale saqala izinkukhwini asidluli ke sinyukele enkomeni ngoba kwesinye isikhathi after inkomo kuba umuntu.
ha. So kuyadepend ukuthi wena lesi sigubhu sakho sisikhande kanjani njengoba namanje ngisincengile ukuthi size la mhlawumbe uzoza nje kunephunga elingajwayelekile la endlini ngoba asifuni ukuthi siphume la sihlala khona. Yeah. So mhlawumbe nani kuzofika isikhathi ukuthi niyofika lapha ekhaya nikwazi ukubona yonke into ngoba manje okunye siyakuncenga ukuthi hayibo siyaphuma siyobuka iTV kumbe siyobuka yizo omunye athi ukuthi awu lenyanga yeza nesigubhu kanje yes sikhulumile sancenga. Yeah. So but ke ungaqhubeka nemibuzo yakho. So ngifuna isolution kumuntu onesigubhu esimhlupha esimdalela inkinga ukuthi bakhona abantu abanjalo mfethu. Ya banazo inkinga enjalo. Khona umunye ke wafika kumina ubenaso isigubhu wayithatha lezi zinto wazicaba kuye. Yeah. Bekumuntu wesilisa wakhona kwenye indawo khona around. Yeah. Yes isigubhu bena belala nendoda ilala kuye ngemuva. Umuntu wesilisa. Yeah. Yes uyile wathatha lento wabuya nayo but ayimsebenzele into yenza iyamgumba ngapha ngemuva. Yabo? Yeah. So manje sekumele senze njani silandela according to iprocess ngoba if unesigubhu kanje kusuke kunesilwane esithize esuke sikhandiwe savuswa either sivusa umantindane noma sivusa umkhovu noma sivusane singavusa izilwane eziningi hlukana kwazo. Yeah. So leso silwane sisebenza kuwe ngoba if umuntu ezokunikeza isigubhu esisebenza kumele siconnecte nawo njengoba kade ngizama ukuchaza eqaleni ukuthi angikwazi ukukunikeza isigubhu nje ngithi mithatha uzofika usibeke ebusinessini lakho ukhulume naso uthi ucela kwenze ku1 no2 no3. Isigubhu it's a process, it can take 7 days ukuthi ngikunikeze uhambe naso. And esinye isigubhu angeke ugibele itaxi nesigubhu. Yeah. Usazogibela itaxi uhambe wehla ukhomba itaxi wehle wenyuka. Isigubhu it's something edinga imoto straight uthi na uphuma la kaMalinga siyasiphahlela siyakhuluma naso uthi madoda senaba kwaSibiya niyahamba niyosebenzela uSibiya manje. Nisuka la siyale kwaSibiya uzofika khona egate ngaphandle kaSibiya it's either lesigubhu sifuna izinkukhu usingenise ngeinkukhu la egate ngaphandle. Ungene naso uyosifaka kule kamera esizohlala kusona kufuneka esinye isilwane sakhona. Yeah. Usihlanganise namadlozi akini ukuthi lamadlozi azi ukuthi uSotobe usenesigubhu hayi ukuthi thina amadlozi asisasebenzi kodwa sizosebenzisana nalesigubhu. Yeah. Yabona. So sometimes abantu bakhala kakhulu ukuthi banikezwe igubhu engasebenzi just because bathengisela isigubhu engathi sinkwa. Isigubhu is not a bread. Into vele uyithathe uyinikeze. Isigubhu siyaconnectwa siyagcatshwa kuwe kucatshwe inhliziyo kuphi na kuphi kuthathwa amagazi amaningi. Even if isigubhu singekho kuwe but sikwazi ukusebenza sisenze umsebenzi noma ungasuka la uhambe ePitori usuke la uhambe eCape Town isigubhu fa sisebenza. Kunabantu abanezigubhu namhlanje ezingekho endlini zabo la bahlala khona izigubhu zabo ihlela entabeni. Uyahamba nayo iphakela lapha entabeni abuye ahlalela ngeke uzumbothe unezigubhu. But unesikhathi sakhe uzothi ahamba yokwenza ibrayi lapha entabeni ashise le unyama athi emadoda kube nje. Yes abafundisi ke lapho. Banazi igubhu but ezinye azikho la esontweni kunabantu abacleana ama-achas bayacleana la esontweni bayacleana ngeke azabone isigubhu. Isigubhu sakhe somewhere else. Yeah. Yena uhamba yokukhuluma naso lapha ukuthi labantu abanikele namhla kuzavuka inkonzo engaka ngifuna abanikele labantu. Mighty praise the Lord. Mayikhipha izwi kushwabana inwele kuwena mzalwane. Ukhiphe le mali. Why? So angifuni ukuchaza ngijule kakhulu naye ethi fire kuwe. Ulapho kodwa isandla sakhe ngathi sikuphusha wena safe. Sikise le. Zibuza ukuthi why. Yes kuneyinhlanga ezicatshwayo la ezandleni. Zalokho. So angeke ngiye kakhulu but nabantu namhlanje sibiya bangenamali. Uthi naye hola nge25 athatha imali ayise esontweni yonke. Ancamela ukuhamba yoboleka izikweleti abe nomashonisa. Why aboleka le mali? Uyathunywa nasi isigubhu siyakhuluma ukuthi labantu laba bakhiphe yonke le mali. Bayilethela kithi. Thina befundisi yithi uthola umfundisi uhamba ngeimoto engake wena unalutho but you busy going to the church and pray Jesus after that you paying your money.
leyo mali ethuthukisa omunye umfundisi. Laba bafundisi abafike bakhulume kabi ngeinyanga mase bephethe ama microphone. Ebusuku baphuma bagudle ngapha kithi. Bese thina siyabasiza. Hey. Ikhona insizwe sinokuba nalo kuthiwa uMntakaphosha le iyayishaya kakhulu lento yeChristianity. Yebo ba. Nina anishayi neyipromoter. Futhi kumele ngibize uMntakaphosha ishaye nina ukuthi nina kanti why nivumela befundisi bezothatha igubhu kunina beyoyibeka entabeni abantu benikele kwandi poverty ezweni. No, ngiyayifisa leyo ndoda ngeke ngayibona Ubani uMntakaphosha? Yeah, ngeke ngayibona kakhulu. Ngayifisa ukuthi sibe ne-one on one. Okay. Hence mina ngiyathandaza ngikhuleka umveli nqangi. Okay. Yes kakhulu. Umveli nqangi. Yes, umveli nqangi okuyena odale konke lokula emhlabeni. Okay. Yes, khona ingoma esho ethi baningi abakholwayo kodwa bayazi imfihlakalo yezu. Yes, we are one of those people siyakholwa but asilazi kahle iqiniso. Yeah. Yes, that's why kunezinkolo ezihlukene left and right and center but Yeah. angifuni ukuya deep lapho. Yeah. So it's not like thina promoter labantu ukuthi badle imali zabazalwane kahle kahle. So it's a part of umsebenzi wethu. Ngoba mawuphiwe umsebenzi wokwelapha usukuphiwe umsebenzi omningi usukuso science kahle kahle. Yes usukuso science. Kunabantu abasebenza kakhulu as abathandazi or abafundisi abashumayeza abantu ukuthi labantu bathola ithemba each and every day babe nehope bavuke baye emsebenzini. Mawumfundisi usukushumayeza ngisho umuntu osefuna ukuyibulala usethenga intambo wayibeka endlini. But uma uphi ithemba ukuthi ayeke le ntambo ayoyishisa avuka aqhubeke. So uthola ukuthi wena awunalutho in return ngokuthi usave le yampilo yalo muntu but awunalutho wena. Yes bayakuhlonipha left and right uyashumayela ubabusotobe ungithandazela ngathola umsebenzi ubabusotobe unjani but impilo iyabiza manje. So yes ubashumayezela abantu bathola umsebenzi abantu wabathandazela kwaba nomehluko wena utholeni in return. Yes sizonikela thina ngalo 2 rand or 5 rand ukuthi wena ukwazi ukuthi uthole leso sinkwa but what about ifamily yakho? Because while ushiya ifamily endlini uyoshumayela laba abantu babheke wena. They12 abafundisi ke sebebuya beza kithi ukuthi hey thina shumayeza abantu sinikeza abantu ithemba but thina silambile. Umuntu uzonikela ngo50 rand esontweni. Yeah. Anikele okweshumi. Yeah. La esontweni kuplagiwe kunogesi okhanya ufanele kufakwe ikhadi likagesi ufanele kukhokhelwa amanzi ufake kwenziweni leyo mali abayikhipha incane izokhona ukuattenda lezi zinto lezi. So they12 la sebebuya beza kuthini ukuthi madoda abantu abakhiphe le mali phela. Thina bese siyabuka ukuthi okay njengoba besonto begcuma beshaya izandla benzani mase behambile shanelani lezibi zonke nibuyise emsamo bese nize nazo ukuthina. Labo bantu aba100 kade bekhona angeke behle ku100 bazonyuka instead ukuthi behle. Besasho ukuthi labantu abakhokhi bayafika yes siyavuma bapaka imoto ngaphandle izigcwala but banayo imali kodwa bayikhiphi. Yini esingayenza? So sisiza kuleyo ndlela bese bona bakwenze kube kakhulu ukuthi manje labantu sebekhokha over just because of manje sebekwenza kube over but thina umsebenzi wethu sasuke sizolungisa njoba nencwadi engcwele isho ukuthi angizili ukuzochitha noma ngizohlaba ngizogcwalisa. Yeah. Nathi suke sizogcwalisa kulokho bese bona bak-overdose bakwenze kakhulu ukuthi gcina abazalwane sebekhokha kakhulu umzalwane senikela ngemoto ebandleni. Kwesinye isikhathi akafosteki ngisho bemtshela ukuthi wena lesonto lakho liyakusanganisa uthola ukuthi impela uyaya usedabukelwe izicathulo kodwa ugijima isonto uhlale enikela each and every day unezikweletu uzayoboleka imali kumashonisa ubufuna ukukhokha esontweni. Yeah. But ke it's a part of life until uzufikela ekhaya kaMalinga sikwazi ukubona ukuthi inkinga yakho wena ikuphi. So mfethu ngifuna ukuthola umbuzo othi ngifuna ukuyibuza ibe2 uhlanganise. Wokuqala uthi uma ngabe mhlambe uthathe isigubhu ufana nomuntu othwele yini? Yeah. Owesibili uthi
ubona ngani umelaphi wendabuko uma kunikeza isigubhu engesisebenze? Ake ngithi ngiyibeke kanje sotobe sonke sithwele. Okay. Yeah, depend ukuthi wena uthwele kanjani. All right. Once wayinikela enkonzweni kumbe wayinikela wathi ngiyayikhetha inkosi nomsindisi phezu kwempilo yami sewuthwele lapho ngoba sewuthwele uJesu uthena ehamba endaweni la afika phangalala khona wayithwele isiphambano. Yeah. Yes, wayethwele. Understand that word ukuthwala. Yeah. Usuke una something oyingeze phezu kwempilo yakho. Okay. Of which uthwele wena uphethe iBhayibheli sewuthwele ngokuphethe iBhayibheli leli iBhayibheli yilo elikulamulela phezu kwempilo yakho uphethe isigubhu wena uthwele mawuphethe isigubhu hayi ungasebenzi ngempilo yakho without isigubhu so once wanento oyithathayo wayi-add to your life sewuthwele lapho baba. Okay. Sithwala ngendlela eziningi kwesinye isikhathi uthola ukuthi awu understand wena ukuthi uthwele kanjani. Kunabantu abanezigubhu ezithola ukuthi zifuna ahlale edakiwe. Mawudaki mawungadakwanga ngeke size sisebenze. Kunezigubhu ezidla utshwala la, ezithela utshwala. So kunezigubhu ezidla isidoda. Kumele wena wenze uyisize. Masturbation. Yeah, masturbation. Yeah. Fanele udonse lapha bese kuya inyoka iyakhafula. Lokukhafula akho kungene lapha kulesigubhu. Yeah. Yes, uthola ukuthi ke njengoba sewugcina usiko lalapho laleso sigubhu njengoba usukhafula lapha lesi sigubhu siyadla wena sizokwenza lesigubhu ukuthi ube nezintombi eziningi and ulale nazo without protection while lo muntu emitha lawo masperms lawo akhanda umntwana lo mntwana uzodliwa yilesigubhu dethwe wena uphumelela and lo muntu osuke walala naye wamitha isigubhu sadla lo mntwana asisafuni ukuthi ubuyele kufanele uhlukanise ndale nabantu abahlukene so that way uthola ukuthi leso sigubhu esinye sifuna wena uthandane nobulili okufana nobakho once walala nomuntu ongafani nobulili shothi umuntu wesilisa fawulale nomunye umuntu wesilisa sizokwazi ukusebenza lesigubhu umuntu wesifazana kufanele udlale ngale komunye umuntu wesifazana sizokwazi so it depend ukuthi wena uyithathe kanjani sibuye kulo yambuzo wakho othi ubona ngani isigubhu if singeke sisebenze each and every time abantu beza esigodlweni bezolanda isigubhu suke nehope ukuthi lesigubhu sizosebenza but ke ubona ngani lo muntu okunikeza isigubhu uma ezodlala ngawe lapho sengifuna abaqwashe abantu abaningi kunzima ukubona umuntu osuke ezokunikeza isigubhu esingeke sisebenze but uma ehluko kuwe njoba ngishilo ukuthi isigubhu asifani nesinkwa awusithathi usinikeze umuntu bese athi sizosebenza njoba ngishilo ukuthi wesikhathi ucabala enhlizweni ucabe ekhanda ucabe la emahlombe ngemuva kukhishwa legazi lakho lifakwa kulesi sigubhu wena bese kuthathwe lo muntu olapha esigubhini uzofakwa kuwena emzimbeni ukuthi lesi sigubhu siconnectane nawe noma ngaba ukho eduze so once ugobela wathatha lesigubhu wakunikeza without ukwenza yonke into ekumele ayenze ayikho leyo 2 isigubhu njengoba ngishilo ukuthi iprocess before ufike kumina ngiyasithatha ngiyosibhila somewhere either semathuneni noma isendleleni noma kuphi la ngisibhila khona mhlawumbe esinye fa sihlale 7 days lapho esinye fa sihlale 5 days esinye fa sihlale 3 days then mina mase ngiyosilanda lesigubhu lapha ngifanele ngihambe nawe siyosihlabela leyo nkukhu noma siyosihlabela leyo mbuzi ukuthi lesi sigubhu sekuyisaka sotobe ngihambile yes ngayosifaka la ngisifake khona but mase siyolandwa kumele ngihambe nawe so it can be ukuthi sisilande ebusuku ngo12 mhlambe sisele emfuleni eduze komfula kwamanzi ahambayo kumele siyosilanda nawe leso sigubhu sizokwazi sifike sisebenze mase siqamba igama usiqambe wena igama ukuthi siubani sizohamba sifike sisebenze senze umsebenzi muni so ngizama ukubeka lapho ukuthi asikho isigubhu sithatha nje to nas sizofike sisebenze without kuba ne-communication noma ne-connection between wena nesigubhu lesi osuke usithathile so kunento kufanele igcinwe ewusiko
ngoba khona igubhu ezihlalayo mhlawumbe banokubona abafika lapha ekhaya endlini ukuthi igubhu ikhona ihleli lapha ezinye ngiyifihlile ngala kufanele izibonakala so vele ezinye ihleli notshwala vele isarando utshwala so mhlawumbe beze igubhini khona abasuke beze igubhini straight bezokwenza okunye bayabona ziyathelela utshwala lobo ziyakhulunyiswa bese zenze lonto esuke sifuna ngaleso sikhathi but eyigubhu ezilapha kimi noma kumina azisebenzi ngendlela wrong noma masifika ngoba kunezigubhu othi mawuyithathile enyangeni mawungena nasekhaya idlozi liphuma ngomnyango ngoba kuleso sigubhu phakathi kunento wrong okay noma ngeke ngidaluleke la ku social media ukuthi yini le wrong noma izinto ezisuke zi wrong but kunezigubhu othi mawungena nasekhaya idlozi liphuma shothi anisenayo protection kulelo khaya ngoba idlozi seliphumile and nalo muntu lo uzothi naye sekashonile ledlozi vele seliphumile kunemizi eminingi esike sasebenza nawo uthola ukuthi kunomuntu wayethwele wajika washona lo muntu so ukushona kwakhe kwasala umndeni akusebenza umuntu abantu bayadakwa kunjani kumabheketwana so sesifika thina sesizolungisa sizokhipha lesi sithwalo ngoba khona izithwalo zedlozi ekufanele uthola umuntu uthwele ngedlozi lasekhaya la kasibiya lonke la kwasibiya akusebenzi umuntu la kasibiya abantu bayashona unyaka nonyaka uyi umuntu ongcwaba labantu abashonayo so lo muntu ubhekene nomthetho ukuthi fanele kangcwabe bonke labantu makushoda impuphu lapha uyogcwaliselayo uyophethe kahle lo musa thola omunye mncane uyilasbon kodwa uyophethe ngemali laba abadala bakwazi ukuthi bakhulume ukuthi la ekhaya fanele kwenzakaleni ukukhuluma yena okuyena and akayifuna enye inyanga ezofika la ekhaya ngoba izoveza imfihlo zakho ukuthi nanga umuntu wathwala ngedlozi la ekhaya nisebenzi nje nina nanga umuntu othwele ngedlozi niyafeyile ezikoleni kunjani nanga umuntu othwele ngedlozi ufuna kuze inyanga yakhe ekuyiyona ezombackup kukona konke but ukuthwala it's another story not for igubhu lezi ngoba ikhona umuntu othwele thoda kana sigubha kana lutho but uthwele wahamba uyithatha lonto yakhe ngendlela yakhe kunemithetho ayigcinayo bese kube khona konesigubhu esihlala entabeni uyahamba lapha entabeni afike enze lokho ekufanele akwenze ukuthi igubhu zakhe ijabule zidle kube mnandi then bese kuba khona onesigubhu kanje njenge osibonayo physical ukuthi nasi isigubhu yabo so kuningi nje esingakukhuluma nesingakuchaza no suyigoqile yazi imibuzo eminingi ekade ngifuna ukuyibuza mhlawumbe imithathu engifuna ukuthola ke mhlawumbe sesiyelanga semaphethelweni because sesihambe kakhulu ngifuna ukuthola Mr Malingi ukuthi kuyiqiniso yini lento abantu abayikhulumayo ukuthi uma ufuna amathenda uyakuqumbisa khona la egubhini because phela it's a different story mase sikhuluma ngamathenda iyajula ke mase iya lapha emathendeni ngoba amathenda manje kudala bekulula bebenzelwa abantu igubhu zamathenda ukuthi lapha emathendeni ngoba before uthola ithenda kune ini bathi yini khona lo bakusho kwisingisi kodwa ila nisuke nihlangene khona induction banichazela ngayo yonke lento ukuthi process ihamba kanjani so wena kwade ufikile uzo represent icompany yakho kumele ushaye isignature lapha mostly manje abantu abasuke bephethe amathenda kuba yibo abaselectayo ukuthi cha thina sifuna isibiya construction kube yiyo ezothatha lo msebenzi over so kudala bekulula ngokuthi yes vele namanje igubhu zamathenda isekhona and isabasebenzela abantu uthi each and every time makuphuma ithenda wa apply khona wafika kulelo tender vele fanele kube wena obonakala phambili but kunemigomo ke odlula kuyo before kuzokwazi ukuthi makufikwa bonakale wena kuona konke umuntu maniza lapho nje kuleyo presentation fanele kube nezinto ozenzayo ke wena ezithize mawufika kulo presentation babone wena kunabantu abanama CK abanani
wayenza isitifiketi samathenda 10 years ago lokhu siya expire battery tax akanalutho akaze waqashwa Yeah. yabo lo Yeah. muntu vele angeke sikhulume ngaye ngoba usuke efika lapha usehamba ama presentation bayikhombe KZN icon bayikhombe Cape Town uyafika but akabizwa nangokhasha so kunemithetho ke ngoba khona abantu balokhu beqashiwe abanye ke kudala besenzana nabo bephila ngokuthi uyayithola ithenda bese ayithengise ayithengise lomunye umuntu yabo so leyo nto ngicene seyihamba seyiba nenkinga ke manje ukuthi mawuthola ithenda kusavumelekile ukuthi uyidayise o kanjalo but siyasebenzisana nabantu yes isigubhu samathenda sikhona and into eyenzakalayo yeah mhlambe mfethu ngifuna ungibale before sivala mfethu ngibalele uhlobo lwegubhu eyikhona yabo after that ungihlukanisele izinobungozi nezingenabo ubungozi before sivala baba igubhu eyikhona ngathini kunesigubhu sokuhlola 1 yeah leso sigubhu sokuhlola esuke suwumuntu owumelaphi uthola ukuthi idlozi lakhe lahambela khashana naye uyafika umuntu uthi uzohlola la athandaze mayithandaza ashisa impepho ukuze kube mhlophe indlu kodwa akaboni lutho yeah uthola ukuthi ufaka ubuhlala ulenga yonke into ongayicabanga ufake ngisho imqhele yonke into mawumboka ngisho ehamba uyasho uthi le sangoma lesi sizongisiza kanti asiboni lutho labo bantu banisizakala kuba nenhlanga kwesinsikhathi ezigcatshwa zokuthi ke kube khona into ekhuluma nawe but ke topic yangelinye la but ngizama ukuveza ukuthi sikhona isigubhu sokuhlola bese kuba khona isigubhu esigada ikhaya okay lesi esezitha ngibeke kanjalo ngithi isigubhu sezitha ngoba khona umuntu uthola ukuthi ubhizi empilweni uhlale nama meeting ubizwa ngapha Cape Town ubizwa akakwazi ukunaka abantu abayizitha uhlale busy even isikhathi somkakhe akanaso uthola lo 5 minute 10 minute ahamba uyafonelwa ngapha uhlale ebamba ama meeting lo muntu akakwazi ukudila nezitha zakhe so nasi isigubhu sikhona esezitha siyakwazi ukuthi leso sigubhu simvikele and lo suke ephatha umuthi ethi uthuma kuwe sona siyamgwenya ukuthi siyamudla sho kanjalo masimudla hayi ukuthi yena usuka le azongena la esigubhini sidla le spirit sakhe shutha ashone kahle ngibeke kanjalo but shukuthi lesitha lesebesithi siyasukuma sithi sihlasela usibiya noma bengisacabanga ukuthi usibiya ngizomthengela abantu bamdubule qalwa ngawe wena bese kuba khona isigubhu ezihlukene man legubhu ngabala ngaze kuyosho kodwa nje khona vele izikhona ezinobungozi nezingenabo ubungozi ubungozi ke buqala la zikhona igubhu baba ezinhle ezingenankinga engeke zikunikeze inkinga nanini yabona isigubhu siqala la ubungozi mase uzotshelwa abanye abatshelwa ke uthola ukuthi manje wena sekufanele kuye kutshwala ungasaphuzi fanele kuye kugwayi intombazana othandana nawe uyayilobola uyayishada it must awulali nomuntu ungamshadi igubhu inemthetho babe serious once walala naleyo ntombazana kumele uyishade bese kuba khona igubhu ezinikeza imithetho yokuthi uhamba ulala nawo wonke amantombazane lawo uwathengela utshwala jabula phuze ulale nawo so kwesinye isikhathi kusuke kungafiki uwena olele nalawo mantombazane wona asuke ebona isithunzi sakho Yesu uzojabula yena ukuthi hayi sayidla imali kaSotobe uSotobe uthenga istrophezi wathengana it's not like mina leyo mali engispende kuwe ngiyalimala wena Yesu ungabuka ngathi ngiyalimala but incane le mali engispenda kuwe nemali engizoyireceive and wena ngeke uzuye ndawo in life uzoqhubeka uhamba uphuza each and every day but mina in life ngiyakhula so kakhulukazi labo sisabahambe bephuza behambe memeza amasavana uthi ungithengela isavana so awungishisela inyama mawuthi uyabalandela labo sisi most yaba bana future abayindawo in life bayazala izingane ziyanda enye inenwele iphephezelayo ongayazi ukuthi ivela kuphi enye injani abayindawo abazi noma liyaphuma noma liyashona into ayicabangayo utshwala yes
uthola ukuthi waqala walala nomuntu onjalo vele ngokuthi yena befuna utshwala wathenga utshwala walala naye but akayindawo uthola ukuthi unomatric omunye asebenzi usekhohliwe nane igama lesingisi kodwa unomatric ufundile but ke angeke nginabe kakhulu but most umhlaba wethu usurroundwe abantu abathwele isikhathi esiningi kumbe abanezinto abayisebenzisayo because impilo manje siyayincenga not like uma unesigubhu wena sekukhona into wrong ngawo you just trying ukuthi ufoster ilife ukuthi yenzeke ngalendlela because if uzolinda according to uNkulunkulu ikuyashiya ukuthiwa linda but ukulinda kwakho uzolinda kanjani unabantwana abawu5 noma abawu10 bonke labantwana bayakhala bafuna ukuya esikoleni bafuna ukuyaphi uzokwenza kanjani lokho ngapha kumele udle kumele ubhadare ibond kumele ubhadare imoto yonke le nto uzoyenza kanjani mawuzolinda ukuthi uNkulunkulu nawe uyakhathala sibaningi kakhulu soto kumele usukume nawe ulwele impilo yakho ukuthi okay nama I need something ezokwazi ukuthi ingiboost in life I need something ezokwazi ukuthi ilwe nezitha zami ngoba anginawo ama powers okugada izitha zami I need something ezokwazi ukuthi isonto lami likhule abantu abakhonza kumina futhi banikela I need something ezokwenza ithaveni yami yande I need something ezokwenza ukuthi labantu abathenga ama drugs kumina bande so ilife ngesikhathi wena ukhula in life khona abalimalayo kwesinye isikhathi so that's why kushiyo kuthiwa mawufuna ukuba mhlambe rich kunabanye abantu abazokhala ngawe but ke esinye istory leso futhi esangale elinye ilanga ama numbers wakho mfethu tholakala kanjani tholakala kuziphi inkundla zokuxhumana so ngokwami engingakusho ngiqale futhi ngiphinda ngibonge ukuthi nesiphi ithuba lokuthi sikwazi ukuchaza ngathi nangumsebenzi wethu ngiyatholakala eKZN eThekwini ngiyatholakala futhi eMlazi eMlazi seThekwini ngiyatholakala futhi eJohannesburg Tsakane but sisebenza ngeappointment so ngoba ngisuke ngingafuni umuntu ozohlala linde isikhathi eside so you need ukuthi ufone wenze appointment then bese siyakupha isikhathi so okunye ebesikhohlwe ukuchaza khona into efana nale ewuphondo esizenzayo futhi nazo ezisuke ezinye zezinto ezikwazi ukuthi ziphakamise because abantu abaningi babengithinta bethi awukaze baba wakhuluma ngokuphakamisa kakhulu kuthini ukuthi siphakamisa kanjani impilo zethu but bengizama ukuchaza ngokunye kwazi ngegroup khona nezimpondo khona nokunye kuningi nje sikwenza but noma singesichaze ngenxa yesikhathi but ke osuke efisa ukubuza ngikhona ngiyatholakala kwi inamba yami ithi 084 28 72 944 084 28 72 944 in case ufonile yangabanjwa ungaphela amandla uphinde ufone futhi ngoba kushuthi ngisuke ngingekho mhlambe eduzane nefoni so nalapha ku Facebook ngosikhumbuzo Makhosi Malinga mhlambe futhi ungangithola lapha ku TikTok ngosigaxa mabhande ngisigaxa amabhande lapha ku TikTok but angiyenake vele umuntu ojwayele ukuthi aluke eqhafaza kakhulu kodwa nje into ebangcono ukuthi ufone mawuzongibhalela ku TikTok nokwenza lo message ngiyibone kudala noma ungibhalela ku Facebook so it better ukuthi nje uvele ufone yebo mfethu asakhuluma manje sengifuna ukuvala umuthi wena usebenza ngeappointment ukhuluma ngokuthi umuntu ufaka imali ukuplace iappointment noma into nokhuluma ngayo because into efana lezo ngifuna ukuyiclarify la kumbukiso no baba ayikho imali uyifaka kumina angikaze nje nangililodwa la ngithi mawungifonele ngithi ayifaka imali yokubook appointment if ngithi ubook appointment uzongifonela uthi mkhulu Malinga angisebenzi ngelanga elithile ngiyafisa ukuthi ngifike kumkhulu ngingakwazi nomkhulu ukuthi ngimthole ngalelo langa so ngasikhathi wenza appointment sengiyabuka ukuthi okay mhlawumbe nginabantu abayemanzini mhlawumbe kunjani mhlawumbe ngiyobethela ongenzani bese ngiyakutshela ukuthi ilanga ongahle ungithole ngalo ilanga elingaka elithile then uzofona day before wena uthole ukuthi le ndoda ikhona nenye into ebengifisa ukuthi ngiclarify sike sakhuluma ngayo lento yokuqubula
because abanye abantu sikhulumile kakhulu bafikile futhi abantu bazoqubula basizakala abaningi abanye sisakwe process yokuthi sikwazi ukulungisa because abanye banokuyibuza abanye bebefika baqubula kuphuma inyama kuye omunye kuphume ini yabo thothi into ekudala ayidla omunye ngoba de sikhuluma nje kakhulu futhi ngedliso last time ngafisa ukuthi bacacelwe ukuthi if siqubula sisuke sikhipha izinto eyisuke zazenziwe kuwe long time ago then mawufikile uzokhipha sisebenzisa ubulongo nesikhumba esithize then sisebenzisa umzimba wakho ukuthi siyidonse siyikhiphe uyibone sifake lapha ebhakedeni eliswele nentelezi then after leyo session siyazikhipha futhi lapha sikubonisa just abanye bayathuka ukuthi hayibo kuphuma ukuthi nokuthi but ngizama ukuthi kube clear kubona ukuthi kusuke ngave kwezinye izinto sokuhamba nazo by that time ngesikhathi ufika so but ke ngicabanga ukuthi abanye sisaqhubeka sisebenza nabo sisazama ukulungisa izinkinga zabo nabo abentshontshelwa amaphenti babenzelweni nani ngokuhlukana kwezinto abanye babelahlekile obrand namanje sisasebenza sidila nabo just ukuthi now if uyafisa ukuthi uthola umkhulu Malinga ungafona uthi 0842872944 then ucheck ukuthi ngise KZN noma ngise Gauteng na inamba ukugcina 084 28 72 904 ababili ayikho kenye futhi akekho umuntu ozothi faka imali ungakafiki yesi online consultation siyayenza siyabahlolela abantu emafonini kakhulu uthola ukuthi simhlolele mayifika ufike ekhaya usezosetshenzwa ukuthatha omunye use Cape Town ukude uyafisa ukuhlola ukuze athi mesuka le Cape Town ezindlini useyazi ukuthi yini kumele ayilungiselele yes siyakwenza lokho siyahlola so ufaka futhi imali kwi straight account yami then after you send i proof of payment ukuthi uyifakile imali kumina just sike sibe nenkinga umunye afaka imali manje uthola ukuthi ngisasebhizi ngisasenabantu seyapanic ukuthi ngayifaka imali kulomuntu mhlawumbe uzongiscammer but ube neshow ukuthi ukhulume nami mina if ukhulume nami ngizokwazi ukuthi ngisizoyifaka leyo mali esivumelana ngayo ukuhlola then we do iPax siyayithumela imithi via indlela lezi zokuthumela imithi siyifake kuwe ifike kuwe ifukude if awukho kude siyakuphoqelela ukuthi ufike kuthina or else uhloleke efonini ufike ngoba sewuzothatha lokusuku uzokuthatha siyabonga mfethu siyabonga danke soto danke Nengizima Afrika besikhuluma ke ngento singakaze sikhulume ngayo izigubhu ingenxa ukuthi abantu abaningi abanye mabefona bathi sicela iclarification ukuthi kusuke kwenzakalani ngesigubhu because banazi igubhu bagaqinisiwe into ethi thatha lento ayinabungozi bayithatha izinto ziyabaxaka namhlanje so we are coming with solutions baningi abalaphi bendabuko abasazoyilwa lempi ukuze umphakathi wakithi eNingizimu Afrika ulithole usizo igama lami ngusazo kaSibiya Hope Revolution TV ngicela ugijima lapha na ke kwithemba podcasting ngithatha ikhwama zami ngikwakhubalo limbewa egcikeni danko